Mangobane sawubona. Yebo bhuti njani? Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Mfethu angisakwazi iThekwini ingithathile dala sagcinani. Hayi ngiyabona impela uhambile. Ayi kushubile kakhulu but ake uqale usitshele ngizwa kuthiwa la eFocus eMaritzburg abantu bayidamzela ama-products akuyiqhawe ngabe iqiniso lelo? Iqiniso especially le lokhuza nama-ulcer ne-coffee mixture yengane. Bayawathenga impela shuthi ayasebenza futhi. Okay, mhlawumbe uma befika abantu bafika bebuze ukuthi le product ikuphi noma bafika vele sebenolwazi bevele beqonde shalofini beyithathela. Abanye befase sebenolwazi, abanye siye sibatshele ngoba sesizwile ukuthi iyasiza. Okay, mhlawumbe-ke okukhulu kakhulu engifuna ukukwazi kuwena masibuka ngokweminyaka abantu mhlawumbe abakiphi i-age gap abafika bezothenga lama product ethu. Abantu abaku-age yethu o-40, 45 kanje abantu nje abasebasha. Naba sebekhulile nabo nobephi kodwa nje most o-40, 45 lapho nje. Okay. Mhlawumbe ngaphandle kwemithi yakwa-Iqhawe umuntu ongawazi uFocus iziphi ezinye izinto angafika ayithole la ekhaya? Ziningi kakhulu ngoba khona nama-slimming tea, khona no for women, kukhona ne-turmeric glow, kukhona ne-detoxa njengoba imizimba besithi into ezingalungile. Khona ne-T-Bags ya-detoxa, siphinde sikline nomzimba, khona okwama-kidney kuningi. Kukhona imithi yengane yokukhwehlela, kuningi nje ongakuthola kaqhawe. I-product yakhona enough nje for ibhodi yomuntu. Okay. Kunento ongihlebele yona-ke ukuthi nawe ngathi kukhona uyokusebenzise la. Mhlawumbe yiphi i-favorite product yakho othi nawe wakwayisebenzisa noma wayisebenzisela iy'ngane uthi cha yabona-ke le kwamina uqobo lami sengike ngayizama yiphi? Nansi. Awuyithathe ngiyibone. Oh, okay. Nangu. Yenzani? Isiza umntwana uma ngabe khwehlela, awuphela u-3 days. U-3 days ukumkhulu uma ngabe uphela usamphuzisa. Uye umanqoba lo. Okay. Mhlawumbe kumuntu-ke ongakholelwa kuma-product akuyiqhawe noma ongakaze ezwe nhlobo ngawo. Mhlawumbe yini ongafisa ukisho kuyena because okokuqala angibone ngathi bayaphuthelwa. Mhlawumbe ungathini kulowo muntu ongakawazi lama-product? Ngingathi nje ongakawazi ama-product akeze ezozibonela e-Focus uzowathola. Uma efuna usizo abuze sizomsiza ngoba vele i-product siyazi ukuthi iyasebenza. Yena akeze e-Focus uzositholela iqhawe. Bakithi nizweleke bafethu akumina oshilo kusho nangomangobane mawukuthi mina ningitholi anoza nizoshaya yena ngamatshe nizomthola la e-Focus opposite eCell Gross Center. Siyabonga kakhulu.